Hey sanibonani, ninjani? Gaxa isikhwama lapha. Ya, ngifana nomtshengiseni. Angithi yimina umuntu ohlekisa izwe kakhulu kulezi nsuku. Akekho phela umuntu otrenda njengami emhlabeni. Hayi, akekho. Hamba kanjani lapha futhi niyaphila? Cha. Konke nizokubona okwenzophunga lenje nje kubusisekile nje. Nginokuthi mangishaya ikhanda kahle ngathi kunizulu elikhulu futhi. Ngeke ngafika lapha eThekwini. Ya, kwenzeka amahlandla amabili angicabanga ukuthi okunye kwakuyi-mistake okokuqala. Kodwa manje ngathi ngiyaphinda futhi kwaphinda kwenzeka. Ngathi uma ngifika eThekwini ngafika ngashaya ikhanda. Kodwa ngivame ukushaya ngapha-ke uma ngiseThekwini. Le side iyona ebiza iy'khukhula le. Lena-ke lena letha ukushisa ezweni. Ya, so ningezwa ngomkhushula-ke enitshela amanga ethi yeyi ukushisa kubangwa yini yini. No, leli side ukushisa. Zozwa nje ukushisa kusasa. Right, wanganza kwethu. Ngiqopha le video lena kukhona insizwa engifuna ukuyibonga isaphila ngoba manje emhlabeni nginanzelela ukuthi abantu sebabonga umuntu meseshonile. Uyabona kunale nsizwa yangobe le yanongoma makatazi idudla. Isebenza lapho ekhosini le nsizwa. Ngicela ukuyibonga nje ngokukhethekile ngingayixubi namuntu. Yazi bafowethu sinamaqhawe thina abantu abaqopha umlando nethi abanakeki kuleli zwe lakithi leli okuthiwa yisemhlabeni. Uyabona ama-artist cishe wonke sinawo eMzansi acula umculo wesintu. Umculo wawo afikayo okhozini. UTshatha omunye wabantu abambe iqhaza lapha. Yabo njengoba mina ngidumile nje ngaziwa umhlaba wonke. Ngeke ngikufihle lokho, ngeke ngikufihle. Ngiyabonga umsindo bafana. Ngeke ngikufihle lokho bafowethu ukuthi ngila engikhona ngenxa yakho uTshatha. Udlala indima enkulu kakhulu empilweni yami nje. Ngale kokungidumisa ngale uyabona nje bafowethu sesikhuluma iqiniso. Mangaka ama-artist eSouth Africa asezingeni akhushulwe uTshatha esinawo. Uyabona nje bafowethu ngisho ngathi uTshatha bayamzonda abanye abaculi benza inani vele ngeke bakuthande bonke abantu. Uyayibona nto leyo. Awusona phela wena isidingo. Kodwa-ke engingakusho ngenza kwethu yabona le nsizwa lekuthiwa uTshatha. Hayi bafowethu ngeke lo mtshito uyasebenza kakhulu. Mina nje ungisizile ngiyabonga. Ngila engikhona nje ngenxa yakhe umfowanggobe. So ngenza kwethu ngicela ukuthi-ke siwabongeni amaqhawe esaphila. Ningaze niwabonge esefile. Niwabonge umsindo manje. Hey umsindo. Naze niwabonge amaqhawe engasekho emhlabeni. Uyabona? Yabo umuntu mesaphila mbonga impela, mbonge ukuze abonge naye. Umuntu uma umbonga bafowethu kunento ekuthiwa akhuluma umuntu amaqeda ethi uNkulunkulu akubusise, inkosi ikubusise. Ngiyabonga. Le nto akusona isilogeni. No. Akukhona ukukhala kwenyoni. You understand? Umuntu umethi ngiyabonga uNkulunkulu akubusise. Usuka ekhuluma into esuke ekujuleni kwenhliziyo yakhe ebiyokuqalekisa okanye ubongo kwangempela. Uyayibona nto leyo. So nganza kwethu mina ngithatha leli thuba nje ngithi angimbonge umfowethu esaphila. Angifuni ukuthi mase file lapha senilokho ngiphosta RIP lapha. Hey uTshatha, hey ubelungile, hey kwasha kwacima. No. Thank you very much. Mfowanggobe. You understand? Yimi ngedwa ngicabanga ukuthi yimi nje umuntu oqala ukubonga umuntu ophilayo emhlabeni. Ya. Yimi ngedwa ngoba la kuyathatha kahle kumina. Uyayibona nto leyo. So bafowethu ngiyabonga kakhulu nganza kwethu nani nje ningibongise. Ningibongele kuye uTshatha. Ngimtshele ukuthi ngithe ngiyabonga. Namanje ngiyasho ngithi
Mina ngifuna ukuthi abantu abalungile bonke kube nonyaka nje kuthiwa kufa abantu abalungile phela. Kusale lezi iy'kliwi ney'gilamkhuba. Ya, kusale yabo nje. Sale zona lezi zinto lezi ezingathathi kahle. Olokhuzana. Ya. So bafowethu, please. Amaqhawe makuthi ukhona umuntu ombonayo ukuthi wenza kahle emhlabeni. Sorry, esaphila. Mbonge. Ukuze naye akubonge, uthole isibusiso naye akunikeze isibusiso. You understand? Fundani ukubongana man. Ufunde ukumbonga umuntu, uma ebheda mtshele futhi ukuthi uyabheda. You understand? Ukuze akhule ngoba uyisiwula ngempela umuntu ozonda ukukhuzwa ngoba akeze ukukhula lowo muntu. Kodwa uma ngabe umuntu ethanda ukukhuzwa njengami nje, ngiyathanda ukukhuzwa, nginokuposta ividiyo. Bese abantu bayithatha ngenhliziyo, abanye bayithathe bayifake ezwaneni, abanye bayifake emadlebeni, abanye bayifake kuphi kuphi. Uyabo? Angena ama-message uNkulunkulu wami. Ushembe. Uyabona? Kodwa ngihlangene nayo lento le ngoba mina ngiyazi ukuthi ngiphokophelele. Uyabo? So makuthi neqhawe lakho nawe nama ukuthi uyangithanda lapho, uyabona into yami engiyenzayo iyakujabulisa, ngibonge swine. Yeke ngibonga sengifike lapha nithi silahlekelwe iqhawe njengalomkhulu wamaqiniso washona angazishonela last year yini. Senimbonga ngoba usefile. Nanikhohlakele kamni. Umuntu umbonge esaphila. Bonisa ukuthi awunayo ipride. Yabona nje abantu beqedana nje bafowethu emhlabeni. Ipride. Kushoda leli gama ukuthiwa sorry. Nalento kuthiwa ukuzehlisa isineke. Umuntu akanayo sorry, umuntu akanayo inhliziyo ende yokubekezelela omunye umuntu. You understand? That is why namanje udonsi lokufa lusaqhubeka kubantu. Uyayizwa leyo nto? Ngoba umuntu manje omunye uthakathiwe le kubo ukuthi abulala umuntu, omunye uthakathiwe ukuthi abulawe abantu. Labantu babehlangana vele bazobulawana because bane-pride. Umthakathi uma ekuthakatha efuna ubulawa abantu kufaka i-pride ibe nkulu, ibe ningi, ukuze uyiphakamise kakhulu sikushaye ufe siboshwe. Nathi bawusibulala ejele, kuyohlezi kubulawana njalo esizweni esimnyama. Yabo? So kodwa makuwukuthi uzofundisa ukuthi mfowethu, ngiyaxolisa. Mina yonke lento engiyenzayo amavidiyo nanani ingiphumelelisile bafowethu. La engikhona nje mina amavidiyo. Ividiyo yami yokuqala engayenza noma ngengane, ngiyazi ukuthi abaningi abayazi. Engayenza noma ngengane yami ethi ingane ithi ifuna ama-chips. E-pregnant, uma ingane yami straight engazi ukuthi ngiyashutha. Ethi ingane ifuna ama-chips, ngimgwajisa ngithi itshelo bantu emhlabeni nama-chips, wazelapha ama-chips esesiswini. Kwenziwa ama-chips nesiswini, zikhona iy'phaza esiswini zama-chips. Yabo? Kwahamba kwaze kwafika notira-ke, utira unakho lokhu. Yabo nje ngilokho engingenile kuba mina ngatrenda ngo-3 minutes. 3 minutes imzuzu nje emithathu. Trenda ngena kubantu. Yabo? 3 minutes. Into engeke iziphuphe sidala. Ngisho wathiwa sinikhala, ngisho wathiwa nikhomenta iy'nhlambi ezingaki ephejini lapha ku-Facebook. Phungane nje thi hayi khohlwa mfana, kunalokho nje uyangitrendisa. Mina manifuna ukuthi ngiphuphe ninganginaki nje, nitshele nabangani benu. Benganginaki ngoba ngale kwalokho hayi bafana bakithi ngeke lento isazobe itrend enjalo. Uyayibona? So bafowethu ngiyabonga kakhulu. Mina la engikhona kungenxa yenu. Ngiyanithanda kakhulu. La engikhona kungenxa yenu bafowethu. Ningisizile, nangithatha nangibeka laphaya. Osisi baNongoma, iNongoma FM, Ukhozi FM, oGwajo. Uyabona nje bafowethu, baningi abantu abangisizile mina, bangikhuphula. Kwayena utira lo ungikhuphulile kakhulu ngoba wahamba wangifuna wangithola le koMatoti le kude eMpumalanga, eNkomazi le kude kakhulu, wangithola khona-ke. Uyabo? So-ke bonke abantu uma uthi uyazazi ukuthi waphosta ividiyo yami nolu usazoyiphosta, uNkulunkulu akubusise ngoba ngokwenza lokho uletha isinkwa etafuleni. Uma uthatha ividiyo yami ifaka ku-status sakho, uletha isinkwa etafuleni. Uyabona? Uma uthatha idatha lakho uya lapha ku-YouTube ufike ubuke ividiyo yami, uletha isinkwa etafuleni. Uma uthenga ingoma zami njengoba ngibuya ngicule futhi, uyabona umaskandi, ne-hip hop, kodwa uyabo nje, uletha isinkwa etafuleni uma wenza zonke lezo zinto. Uyabo? Uma kuwukuthi-ke kukhona okwenzayo uyangithuka, wenza zonke lezi zenza, uletha isinkwa etafuleni siwula. Uyabona? So bafowethu, please zamani ukuba nobuntu.
umuntu umu-understand umuntu kunalento ekuthiwa i-content, yabo, into eyenziwa umuntu ukuze aphile, ikakhulukazi labantu okuthiwa ama-artist. Yabo omunye artist uye ube ne-content yakho ozowaziwa abantu abazokubona ngayo noma ozoyenza ingene kubantu. Yabo nje mina udlame i-content yami futhi angidlali-ke mina, kuyanyiwa lapha kumina, uyabo. Exactly. Ngeke ngichaze kakhulu-ke i-content yami niyayazi futhi angifuni ukunitshela kabanzi. Mina nginaso-ke isitha bafowethu, isitha sami siyisodwa usikhenqa wadla imali yami, yabo. Ngimqashe ngimbize emcimbini wangeza kodwa ngimkhokhelile. So-ke bafowethu anginaso-ke mina isitha, abantu nje abafika bayishayise kumina bahambe. So-ke ngane zakwethu amaqhawe, mawuthi uneqhawe lakho libonge, yenza ividiyo libonge iqhawe lakho lisaphila. Niyeke ukuthi umuntu bese efile umuntu manje sekumele ahlukanise unyaka manje umuntu ngoba ukuthi ushonile. No, iqhawe lakho alihlukanise unyaka lisaphila ukuze nalo libone ukuthi lisebenza kangakanani emhlabeni. Umuntu bese eshonile bafowethu akasawumameli umculo, akasawulalela umsakazo Cause FM, no. Yabo nje uMampinjana njengoba eshonile nje akazi ukuhlukanisa unyaka, shonile akekho la emhlabeni. That is why kuthiwa akasekho la emhlabeni, usephila kwenye iplanethi, komunye umhlaba. You understand? La ungekho network khona exhumana nabantu basemhlabeni. Uyayizwa lento leyo. So bafowethu umuntu mesaphila mbongeni, mbongeni ukuze ayibone iqhawe bakhe, yabo. So ngane zakwethu ngiyanithanda kakhulu, nibe right lapho-ke niwuthenge umculo wami, nithathe futhi nedatha lenu niye lapha ku-YouTube ni-subscribe, ningifollowe ku-Facebook ephejini lami, nenze zonke lezi zinto lezi ezenziwayo, yabo. So ngiyabonga kakhulu-ke ngane zakwethu-ke, naye le ndoda le, ya indoda emnyama, yabo. Exactly. Ade ngiyogaya iy'mpahla lapha, asengiyifaka lapha kwaphepha, naye enye indoda lana, yabona. Ya. So-ke ngiyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu anibusise. Ayayivaliwe le muntu. uNkulunkulu anibusise. Thank you very much. Ngiyabonga ne. Nibe right, sharp.